Yeah, balalwe Nyana Productions. Sinensizwa la ijongo lasesigedleni indawo lapha ya eXhobo. Ufafa ke isigodi isigedle. Ngathi kunjalo mfowethu. Hayi ngiyaphilela. Yeah. Ubhuti ubani akabani? Unhlanhla wakaPhoswa. Owaziwa ngoWizi la emgaqweni. NgoWizi. Yeah. Yazi mawuthi Wizi ngavele ngacabanga uLil Wayne. Yebo. Yeah, yini uyarap umrapper yini? Yeah, ngiyengazama into ezikanjalo. Yeah. Okay, uWizi uqhamukaphi? Eliphi legama eligcine selikubeka ekutheni uBuwizi? Ngathini athi mawumuntu emhlabeni ngathini nje sonke sabantu sinezinto esizithandayo ezihlukahlukene nje ukuthi nami ngathi mangilalela umculo ngathola ukuthi kunomculo womuntu ekuthiwa uWizi ngathi mangukuthola ngokulalela nangokubona emavidweni ngabona kuyi-role model yami mina. Oh okay, ngizwa kahle. So uWizi ufunde wagcina kubani esikoleni? Ufundile village fika ka grade 9 nganakalisiba ngaqala la ko grade R ngaze ngawoqeda esinevuso endaweni yaseChibini. Okay, so makuthatha kwenzeka ugcina usuhlala la kwenziwa yini ngoba phela uthe ekhaya ushila ekhaya kulaphi kusemakhaya ngakho ke manje usuhlele edolobheni? Futhi yabona ke lo gcina umuntu eseke emgaqweni nomthole sophila impilo engathini ongalawulwa umuntu uthola ukuthi soyazenzela yabo ngathini njengoba sonke sabantu nje ukuthi buye kuhanjwe emhlabeni umuntu ahambe uthola ukuthi ugcina uluza umzali uluza ubaba yabo umama ugcine sowusala no aunti kanje yabo. Yeah. Agcineke lapho ke kwazi ukuthi ya noma kubona o-aunti beyikhona indawo okuhlala ngoba kahle kahle ngifundiswa uyena u-aunti ngaze ngafika ka grade 12 ngihlala la eFairview yabo. Yeah. Wahamba ke shuthi kunobhuti abadala basekhaya ngokuthi ke umuntu wazwaqala indaba zokubhema kwatholakala ukuthi hayi le ndoda aswani kahle nayo kahle hle yabo. Mawunje kuzabele kuthethiswana kuhiliziswane yabo azayi ngakhetha ukuthi hayi ngcono ngimuve yabo. Yini lekubhemisayo ngoba u-aunti yakusupport? Yabona ke lapho ngifuna ukuqamba amanga yakona yena bengisupporta ngendlela egrand ngawo yonke into yabo. Into engibhemisayo ngathi nje kwaqala esikoleni ezi-peer pressure nje yabo ngibona abangani bebhema kodwa ke lapho kwaba ukuthi ngiqala ngogwayi yabo nje ukuthi phela uma kwesikoleni overcrowded ugcine ufuna ukuphila i-dark life yabo. Yeah, into ezikanjalo. Kodwa ke ngathi ugxilile la kube nomrapper akakaphumi. Hayi akusoze futhi akusoze. Ngoba nje ngaso sonke isikhathi mangihleli nje ngiyazenza into ezimayelana nayo. Yeah. Usishayela uline owodwa nje noma 15 seconds sizwe ukuthi uyayishaya lento ngoba ngiyakubona impela hayi. Nangendlela nje ugqoka ngake yabonakala ukuthi hayi umrapper kahle kahle. Mhlawumbe kanjani sishayele nje uline owodwa nje noma nje ulingisa uLil Wayne. Hayi into ubala yazi manje ziningi ngamanye ngithi ngifuna ukuzama le kuyiyona elula la ituza. Yazi lethi tap on. Ayisha no. Ngiyaya no Nicki Minaj hayi alikhi verse olaziyo lapho. Yazi lethi codeine lecula khona ngecodeine. Man. Oh, yeah.
Yeah. Hayi nansi iyafika. Naziya. I'm in a good cushion, I go home. Yeah. I got some down pills I can call. What's that? Yeah. I don't know what I was doing at y'all. I Yeah. bought to the day I fall. Ah. I don't care about nobody, no, this bitch, love me, this bitch. Pussy out and starving, this bitch. Pussy out and starving, let's put. Shit. Yeah, hayi siyayibamba hayi uza nayo uza nayo yeah futhi sibuyele ke la endabeni yakho ubhuti njengamanje simthola ela e-town uzama impilo mfowethu ke mina ngeke ngithi umuntu ngisho kuthiwa umfice esebenza kamasipala edonsa amasimba umsebenzi lo azondla ngawo umsebenzi lo ondla ngawo izingane zakhe akekho umuntu okufanele abukelwe phansi umuntu ubaluleke ngesikhathi ungamnakile aphinda abaleke ngesikhathi mhla umbhekile ukuthi abe into ebalekile ngoba kungenzeka ukuthi mhlambe ukhagada umshiye ungambulisi nokumbulisa uma ubuya imoto yakhe ayisekho usuzobuza kuyena umuntu oqala uzobuza kuyena lo ukuthi hayi imoto yami hawu into ethize bengiyibeka emotweni yabona leyo nto yeah so mhlambe wena mubheka mhlambe kumsebenzi ophushayo abantu banithatha kanjani baniphatha kanjani eyiphi into ekwenza ukuthi mhlambe ungathi hayi ingenza ngifisa ukuthi ngivuke nangelinye ilanga ngiphindele ngiyosebenza bona kone entweni kanje kwaphela kahle usukungaqashiwe futhi nabo abefana omunye uzegcineze kutshena ukuthi yakhona ukuthi wena ukhakayidi noma athi mengena la parking ukuthi umjenta hayi ngizocela ukukugadela kanje ngoba omunye kuyenzeka ukuthi athi eqala nje vula isivalo ephuma uthi uyambulisa azithulele nawe kuba khona okukhona la ukuthi mhlambe lo muntu ngizathi ngithi ngiyamtshela ukuthi ngizocela ukukugadela la bese omunye akubuza ukuthi yini bokade uzwe kuthiwa kuzokwenzekani yabo yeah ngizama ukusho ukuthi nabo abefana omunye ukwelkhama yena nje athi eqala esivule esivalo awuye kuyaphileka ndoda hayi kanje bese asho hayi yazi ngibona ngathi umuntu osebenza ukugada la ngizocela ungibhekele la nami yabo noma kona ngingazi lutho ngale ndawo angikaze ngizwe kuthiwani kodwa ngizocela nje ungifakele ihlo la ngoba nginokuthi yabo yeah abefani kodwa ngiyaphileka ngalempilo leyo kuzama ukuthi usebenze ngalendlela osebenza ngayo kona futhi noma ngave ukuthi phela i-aim nje ukuziphilisa kathini njengomuntu obhemayo ngingafuna mina nje ukukhuluma nje ngibe honest kahle hle njengoba umuntu ebhema kahle hle imali yangiye ngizama ukuthi ngithole into yokubhema ngoba angifuni ukuthi ekugcineni ngithole sekuthi ngiyasukelwa sekuthiwa ngiqekeze endaweni ukuthi noma ngibambisa alukwazi ngenzeni ngivimbusise phethe ifoni ngamphuca yabo umuntu uyahamba ekaye khona lapha eyokhagayida umuntu kunika futhi ukupha lo mali akupha yona awunakuthi hayi wangipha imali engaka mekunikeza u2 rand mekunikeza u1 rand omunye uyakunika ngisho 60 cent appreciate nje lokho kuqhamukayo uhlanganise ntambama kube khona okuphumayo yeah so manje if kukuthi kuyenzeka ke mhlawumbe indlela nje yenza ukuthi ube right ubhema kangaka ngosuku kahle wavele ngumuntu osezimisele nangokuyeka nje ngoba hayi kona ngifuna uqamanga sekunesikhathi ngikusebenzisa ukubhema hayi ngeke sengifuna ukuyeka kahle ngizama ukuthi ngihlise ukuthi ngingasashayi nje ngasekuqaleni ukuthi nje imeke ngabona ukuthi kwahlangana imali yombhemo sengiyobhema kuhlangana imali ngiyobhema hayi ngishaya kabili nje for ukuthi ngibe right ngekuseni mhlambe nasemini mhlambe mase ngithole lo something mhlambe njengegwinya kanjalo yabo so uyakwathi ulala ungashayanga ntambama hayi ke kona ke imust ukuthi ushaye ntambama ngoba phela into yokuqala nje ngeke uzulale hayi ukuthi kube mhlambe ngingathini kunento
ukuthi mawuthi awulali mhlawumbe uzoba nenkinga la endlini. Cha, inkinga iba kuwena nje ukuthi into yokuqala nje ubuthongo yabe yafika kodwa futhi afiki njengokuthi nje uyalala manje mhlawumbe 10 minutes 5 minutes sowulele sowuzumekile mhlawumbe nje uyahlala half usuku half ubusuku yabo uthola ukuthi kuze kucishwe kuze kusa bongalele wena ubhekile kanje kodwa ukuthi mawubhemile kuyalaleka yabo yeah ngoba phela negazi nomzimba system nje yakho usuke soyijwayeze lokho yabo. Okay, so if kuuthi kuyenzeka mhlambe wena khona indlela njengoba uthi usufuna ukusizakala mhlambe khona indlela ukuthi khona usizo ongalithola eyiphi indlela mhlambe ufuna ukusizakala ngayo olupho ukulekelelwa ufuna ukulekelelwa ngakho? Ukulekelelwa ukuthi into yokuqala nje ngithole i-medication leyakhona ngingazitholela ngokwami kodwa akulula ngobani lento esiyisebenzisayo thina nozakwethu engingakusho nje mina ngokwami sengiyibhekile leyanto leya inosatanism into yokuqala nje ukuthini ukuthi ungasho ukuthi wena ufuna ukuya ngoba ngeke uvele ufike ulale namhlanje uvuke sokuthi hayi kusasa angisabhema kufani neluzi iluzi noma inayo nicotine iluzi kodwa ungasho ukuthi ngakusasa ngivuke ngithi hayi ngeke ugwaye hayi sengiyawubonga lokuya hayi ngeke bandla yabona nje hayi angazi nami kwenzekani ngoba ngisho emqondweni nje kwilokhuza emqondweni hayi akusuka kalula ubhema nje one way makusekhona nje ngabhemeka makusekhona nje kuyabhemeka uyakwazi ukuzilimita ekuzilimiteni ukuthi ukuthi okay yazi naye kwavele noma ngabhema nguqede manje lo 50 rand hayi kodwa ngwavele nginayo plan enye ukuthi ngizophinda ngithola imali yabo hayi noma ngathi ukurelaxa manje ngihlale kodwa mangizohlala nje ngazi ukuthi ayikho iplan hayi akubi right ilapho komunye uzothola ukuthi athi uthola umunye kade ehleli nje kuyikemini kanje nganakile lutho athi mase secabanga usuku selihambe kanje angakabhemi noma kuke wabhema kodwa ushawa lento ukuthi yazini ngeke ngisakwazi ukuzama manje yabo isikhathi sesisincane sedinga indlela esheshayo sedinga indlela esheshayo ukuthini usengathatha noma yini la futhi ayidayise less price kodwa noma ukuthi cha lento le iyayibiza yabo so izinto kahle kahle ezinevelo ezibizayo izona izinto ezisuke ziyi-target yokuqala kuyena kodwa usuke ungasayibheki futhi nawe lonto ukuthi lento njengoba ibiza kangaka yena usuke edayisela nje ukuthi usuke efuna ukusizakala kwamanje yabo yini nje wakwayidayisa ebizayo uyidayisela ukugwayi wathi nje hayi mangibhemile wayidayisa ngaleyo mali encane hayi angifuna uqamba amanga abantu ifoni kwakuyamalini akuyithenga u400 i250 yagcina idayise ku205 half price half price wathola imali futhi nakhona uyena lo muntu owalishoda wathi hayi inawo 250 wena wangathatha noma malini mlaza ngibheke noma 200 noma 150 ngoba ngangibona ukuthi ngibintshekile yabo kwase kwavela umkhuhlane emakhaya kwaukuthi ngiyahanjwa kiwa khona manje ngiyabona ukuthi akukho ukuthi ngaphinde ukuthi belokhuza bezama ukulenta indleko belwisana nendleko njengokuqasha imoto ukuthi sikwazi ukuthi sigcine sifinyelele emakhaya sonke kodwa mina ngibhizi ngicelana nemali zogwaya yabo okay so leyo uyidayisela ukuthi ufuna ukuya ekhaya hayi ukuthi ufuna ugwaya yebo ngifuna ukuya ekhaya nanokuthi ngihambe phela nginako kokubhema kuhlangene konke okay so lo muntu wavele nje walahla washo imali engaphezulu wathi mayisho-ke wathi ngibonwa yini kamningi wangabe samnika noshintsho ukuthi hayi angithatha u2 u50 kube i-refund yakho noma
Hey vele nokuthi phela futhi ngiyabonja hey uyabonja uba vele kona nami kukhona ekutheni hey emqondweni vele sengibhedile njengoba sengivumele imali engaka ngoba phela shuthi yena lento useyicosha phansi manje mina ngangiqhuma u400 yena usethola nje ngo250 yeah shu nje 150 wonke mina ngimuphe wona yabo yeah kwa plus futhi yayingafili ngenanto ukuthi nane memory card yabo ngathina ngimnika ngizwa kahle no hayi kezwakala bhuti so kulokho ke mhlambe okuyifiso zakho uma ukuthi ngempela uyafisa ukusizakala siyathemba ukuthi ukhona umuntu ozokusiza hayi yafisa kodwa ke mhlambe elinye ilanga uma ufika la uyofika ususho ukuthi hayi sengiright sengisizakele mhlambe sengifisa ukuzoba omunye wabantu abashuthayo la ekhaya ngizizamele nami cela nje ninginike ikhamera njalo ekseni ngihambe ngiyoshutha lemgaqweni nabanye abafowethu ngizamela engizokuthola engifuna ukukusa ekhaya engifuna ukukusa enganeni yami hayi ukuthi kufanele ucabanga ukuthi uqalekile kuqala ngoba ngihleli ngithandaza hayi siyabonga makunjalo sikufisela konke okuhle oyifisela kona sungasho nje mhlawumbe ukuthi kumuntu ofisa ukukusiza mhlawumbe ubeke nje udaba lakho kafushane yebo hey umuntu bandla ungathiwa nje kuyenzeka uyangisiza I'm sure nami angathi naye noma engisiza ngoba phela ngizabe sengibona nje nangu bandla umuntu engathini ongifisela into eright empilweni nami ngizifisela okright ukuthini ngeke ngihlale nami ngilento ngisonge izandla ngithi hayi ngoba uthe uzoqhamuka nosizo mhlamba enginje into ukuqala nje methi yena ngangithengela umuthi nami obvious lapho fanele ngiveze okuncane ukuthi hayike njengoba kuukuthi uzongilekelela kanje hayi nangu nami u50 noma 40 noma u30 hayi ukuzubona ukuthi cha nginesifiso sokuyeka lento futhi ekuyekeni kwalento mina ngikholelwe ekutheni fanele uziyohlala emakhaya kuze ubone ukuthi uyiyekile into ofa uyiyeke la ukuthi ikhona khona nje ukuthi idayisa la kuze uzibone ngempela ukuthi cha ngiyekile ngoba uzohamba uyocasha emakhaya uhambe nawo le mithi ngisho ungahamba nayo ibe u10 kodwa ngoba uyisebenzisela ngalokho ukuthi lento awuyiboni nje ukufana nani nje ukuthi nje ngizothi hayi ngoba ngiboshiwe hayi ngizophuma ngingasabhemi yabo angithi yazini vele lapha ejele akukho ukuthi uzoyithola noma ikanjani mina ngikholelwa ke ekutheni lapho wena uzabuzokuthi awuyekile ngempela into ofawuyeke la time ukuthi ikhona vele ukwazi ukulwisana nawe ibhekile kanje yabo hayi kuyezwakala mfowethu awuphinde nje amagama konje uthe ubani uNhlanhla wakaPhoswa uyizingo komgalo usithakazela ukuthakazela abantu bakaPhoswa oPhoswa oGemazi oNjomane omhlongo abazendelana alikho kodwa ke awakalikhompoza iculo ngesithakazelo zakini hayi angazi ezakho wena ukazi uzibiza mozibiza nje uzibiza uthini hayi angazi awuzibiza hayi no sibonge Phoswa sibonge Gemazi siyathemba kuzohamba kahle konke okufisayo mfowethu babukeli benyana production ke njengamanje insizwa kaPhoswa silibekile udaba layo abafowethu laba bayasebenza la ngaphandle sibathathe bebhizi besebenza so okukhombisa kona ukuthi banakho abafisayo nabo ukuthi bakwenze amandla banawo okuzama ukuthi amathuba ke angaveli isimo sabo ke kasisho ukuthi akufanele bathole usizo asisho ukuthi kufanele basebenze imisebenzi le yamakhakati bonke mawukuthi uthola umsebenzi oright kukhona abantu abanenhlanhla yokuthi bakwazi ukudila nezimo zabo abafowethu bakwazi ukuthi babasupport so siyacela ukuthi kukhona nesupport uPhoswa njengoba selibekile udaba lakho naningane uPhoswa siyafisa ukuthi asizakale mhlawumbe ngelinye ilanga abuyele kwifamily asebenzele ekhaya ungabe ukuthi mesebenza kukhona okuncane akutholayo ukusebenzela ukuthi uthatha lokho uthenga ugwayi hayi ke siyabonga umuntu azazisole hayi ke usho kanje yebo hayi ke sizwa kahle
Hayi kulungile insizwa